Sister, yazi wamuhle. Yathi ngibona isikhathi. Ethi ngibone. Ozo Let's phone yami yini? Hamba. Hey, buya la. Phone yami. Buya phansi. Uyangazi? Ngikwazi. Okay, take. Phone yami. Hey, take hamba man wena. Hey. Yazi impela ngefoni lo muntu. Hey, ngaze ngapopha. Hey, umuntu omnyama egoli. Take hamba ngapha emuva. Hey la. Kanjani? Sisiphuthi sonke telefoni yabo sesikolweni. Ubani la? Kisingana. Ubani la? Umfana sesikolweni ungithethele amapeni, mangibhala umsebenzi wami esikolweni ngithethele ukukopa. Uyamazi uhlala? Hayi cha, ngihlezi ngihlangana endleleni nasesikolweni ungithethele izinto. Singahamba manje singamlanda uyakwazi ukuthi kuphi? Angazi, sithi ngigcina ngithethe ifoni angikhahlele manje ngathi ngihambe. Somlando ngawasho. Ngasana. Mase suwaye mama silethe kunendawo mina ngiyithanda nendawo. Why? Angithanda abantu baningi bangihlukumeza wena. Why wena ungaba ngakuhlumeza bahlukumeza mina ngiyi1. Skis. Kune reason ukuthi why basilethela lana. Yini leyo? Yini? Izinto emhlabeni ziyashintsha mntasekhaya sacela.